Cela ukubingelela abantu ngomshovu inkani kwabanenkani awumfoka ndimande phansi kwelasemnambithi. Hayi akunankinga nje mangangibheka kahle ungajahile, kodwa ke nginesikhalo la, nginesaluleko, kunesixwayiso. Mawumuntu kufuneka ukuthi ungabi nomona. Uyabona lento eyenziwa ukhuzane yokuthi agijimise ukumaka umuntu bese ngeke isidingo. Angisuke umlandeli wakhe mina, ngilandela umthandeni, yabona. Kwayona lento le ayenzile ukuzama ukugijimisa ukumaka ingoma ethandwa abantu bese ikhipha ingoma ethule, kumbangela amahloni nakho lokho, ngoba nje uyakubona nje kuyenze ukuthi kahle kahle ingoma ayisho lutho. Qale wazama enye ingoma yamhlula, wabuye wazama enye naye imhlulile, base belwela ukuthi bephushe nje ama-viewers ukuthi ebe u-1 million within 2 days bezama ukubreaka irecord lamthandeni. Okay radiwe kuhle kukwenzile, but ingoma yona ithule, ayikho ebantwini, ayikho sidala ingoma ebantwini. Leyo nto leyo isifundo sokuthi umuntu ngeke kumenze lutho ngento yakhe, yabona, ngeke umenze lutho. Into mayimnandi ingenile ebantwini akwazi ukuyikhipha ngeyakho into bafunze ukuthi abantu beyithande bebengayithandi. Cha, abantu abayeke bedla abakuthandayo bese ngikhuza nabahleli bemicimbi abesikuchema, abaphathi bokhozi, iziphathi mandla azisukuchema, zingadli amandla omuntu ephila, yabona, azingadli amandla omuntu ephila iziphathi mandla, ngoba naye uzala umfazi njengabo. Manje kubuhlungu izwe lakubona konke lokho ukuthi bazama ukudla amandla akhe, lo muntu yabaxosha eyedwa, qiniso lihle yabaxosha eyedwa. Angikhulumeli yena, ngizama nje ukukhulisa nje wonke umuntu ukuthi umona uzokubonisa nabantu ngelinye ilanga. Ake ngibonge ithuba futhi ngeke abanenkani phansi kwelasenambithi. Lami ngempela uqaphela ndimande ufuna ukwenzani?